uthi wemakhola angimfuna umuntu oshumayela ngento angakaze ayibone engake simehlela. Uthi indaba yini yokusukuma ningakaze nifelwe amadoda besenyala abantu abafile. Ningawazi ubuhlungu ababuzwayo. Ngithi wemkhokheli mhlamba uyazi lento okhuluma ngayo ngiyayazi. Mina nginengane yakomalume. Bakhona abancane. Ingane yakomalume wendoda yami. Namhlanje ngumamezala ngobe umfana. Ngumamezala ngene crossa. Qinisa umakoti. Ukuthi amanye le ndoda yakho awakwakho. uNkulunkulu ukuthembile ngedlusi lakuthemba ukuthi nana yokwehla kule ndoda wena uyoba ikhava. Ikhava ivithembekile. Kade ngishisa amaphepha ekhaya, ngithanda umezolo nomthandi. Ngiyafica ngaphakathi akusekho lutho. Sebawakhipha amaphepha bawaqeda. Kodwa ikhava isalokhu ithula, ubona into enhle mawubona phansi. Leli exercise, le exercise elihle ngathi ngaphakathi akusekho lutho. Khava yethembekile, thina siyikhava yamadoda. Ungaba ikhohlakele vele amaningi. When it comes to ukukhokha. Hayi ayikho ke elungile. Osuke nelungile isizosheshe ihambe. I'm so sorry to say. Amen bancane. Sebekhulumile ufakazi. Angazi noma ngizoyona noma ngizoyiqhubha yini lenkonzo. Amen. Luthunyazi angifuni ukukhuluma sokukhulunyiwe. Luthunyazi kufike omama abathathu benkonzo engibona amaNazaretha. Bezothi uthe babamkhulu akubuyisela umthetho. Nango lo mkhokhelo strict. Uthi ngizosizwa yini amaNazaretha ukuthi umthetho ubuyele komdala. Kusazolunga mawubuyela mangenibuka. Angathi baningi abazohlubuka ngcono ngihlale phansi. Kodwa kusiwa wami lo mthetho engizokhuluma ngizodlulisa umthetho athe uNkulunkulu awudluliswe. Amen. Siya January. Yeyo powder pants. Henfane nathi. Ninifane powder pants ngelinye ilanga inkosana ihanjelwa inkosikazi yayo sewumakoti. Uthi ngiyahamba ngathi ngiyawela ngiyahamba ngiwelela phesheya eKenani. Mangithi ngiyafika la phansi emfuleni nangu uMakaSibanibani uhleli phansi wenebe. Hawu uMakaSibanibani wahlala lana. Wathi ngilo ngahamba myeni wami ngihleli la. Yini akawela umfula lo muntu ogcobe lo powder ngogcobile. Inkinga awusuki mangithi ngiyawususa. Bakhona abancane. Nkosikazi mambuyazi walephesha kothola ngeke ngisasho ukuthi lapha mhlambe isihlobo sakho ahambe emhlabeni ngoJanuary ahambe eKenani. Athatha hamba ekwakhe ayobekwa kahle. By February abuya inkosikazi asothi angingenile ezulwini kaShambe ngivinje ubaba mkhulu. Uthi ubaba mkhulu akangeni la. Umuntu onomNazaretha onomjuluko. Yonke imNazaretha yami uthi ubaba mkhulu icela umjuluko. Ngobani na? Nazaretha awuhlali phezu kwenyama. Yilama hiyamasha abhekukile ayinami ngigqokile naye. Asifunile thina sibasha ukuvokomala. Hayi nambe ngilikhumula vele. Angiyibophe phela ngayikhuluma. Ngabe ukuzwela ngathi sengiyovokomala kuze kuphela umhlangano bahleka abantu. Ngoba ngifuna ukuya kuboka uNkulunkulu. Wathi ngesikhathi ugqoka phezu kwenyama umNazaretha uyakhanselwa ezulwini. Ngoba kusewona kaShembe sekuyiskipa sakho. Wasike thina ke manje vele sigqoka imNazaretha esithayithayo kushake ukuthi futhi naloko.
umNazaretha ngelinye ilanga izoba yami inkonzo kanti isimfushane. Hayi ngelinye ilanga umNazaretha wasenzima ngabangcwele mangikhuluma ngomNazaretha. Hayi labo mpintshampintsha esibagqokayo. UmNazaretha ufika ugqoka uqede bese ugqoka uqede. Manje ithi uqede ngichaza ukuthi ufaka upoloneko ufaka ijezi bese uyagqoka. Ngene ethempeleni. Bekuhle futhi. Kwakukuhle ngaleso sikhathi. Kwakukuhle ngaleso sikhathi asazi manje noma kusekuhle yini. Noma siyakulwa yini kuyashemba izulu. Intombazane isebenza emzini womlungu, umlungu athi ngisavakasha uzosala nalengane yami ena 5 years. Bahlala endlini okuzoba phezulu kwesinye isikhathi kubuye wehle. Ikhuphuka ingane yodlala phezulu ibisingana kwaziwa noma yaphephetheka noma kwathiwani yehla ingane yaphahlaza kuyachitheka ubuchopho. Yashona ingane yomlungu. Mayibuya umlungu athi awa sorry uyakhala lo sebenze. Hayi ungakhali. Hayi sorry ungakhali. Ngoba mina inkinga uNkulunkulu uthatha into yakhe. Kanti umlungu uyaplana. Sikhuluma ngoshembe la. Sikhuluma ngoshembe onganyakazi. Amen bancane. Onganyakazi onganyakazi kuye. Uthi uyandlala ngesikhathi zonke inhliziyo yakhe ememezeni zezilakhe. Ngesikhathi seyinhlupheko yokuzwa kulalele uyozaphendula. Wathi umlungu hayi emva kwesikhashana ntombazane isovakasha phesheya khama nawe. Wathi hayi umuntombazane waye enkosini kwakusethumela inkosazana. Wathi baba kwenzeke kanje. Ingane yomlungu ivelelwe yile nkinga. Manje umlungu wathi asiye phesheya yathi inkosi yamaNazaretha kulungile woqoqa uqede bese uqoqa umNazaretha wakho. Simbile. Helicopter le. Hayi lisuka ibhano ibheke kuhle ekhanjwe. Uthi makuphakathi nendawo umlungu ukhokhela imali zakhe vulwe khishwe intombazane yakhumbula where is my baby. Tetele phansi intombazane emanzini la iqale kahle ukuthi nje oshaka bazozenzela. Ibuye into yasezulwini ifutha umNazaretha ube yibheluna. Bayabona ama-lifesavers ukuthi yini leza lapha yakude nolwandle ngoba akusona isikebe. Yini ngoba inkulu kodwa khona into ezayo. Yayi siyalindelwa lento. Kanti ushembe uphendula umNazaretha wayisikebe. Asazombeka into engazani. Yathi mayiphuma intombazane lapho bathi mina ngibambe ngiyakusembe ongilandile. Ningalinge hayi sekusemaphepha not ningalinge ningisemaphepheni ngiyakusembe. Yahamba intombazane yafika inkosi emakhosi yathi inkosi usula benginawo sonke isikhathi. Hamba ke intombazane uphinde emsebenzini ufike uhlale emzini womlungu. Hayi umlungu wazi ukuthi ayinqedile. Yenqinisa wena nenkinga. Mhlawumbe unenkinga engaphezu kwezami nje bangiqoka usayize ukuphela itape uma bengikhala. Kodwa ngoba nginoshembe ngingaka. Ngiphuma umakhelana athi ave yitshela lo ngoba ngithi lezwakala ilizwi awemthini wokuthela. Ungekho lokhu ngisho kuzwakala. Ngoba ngatshela ukuthi mawungameme yithi ilanga lamalanga mangabe ningahlabeleli ngalamagama nifuna ukukhala ngawe sokweni ngilikhipha kokugcina ngibuya 14 ngihosho. Ngizamela indlela khona ilanga lathogqitshwa bafowethu. Khona ilanga la umyeni wakho uzothi ikhaqala wena uzoqala umthelo ngenhlabano. Ihlala intombazane engingasile isikhathi. Ihlala intombazane. Afika umlungu. Mayifika umlungu. Afternoon. Umlungu. Nya. Sebona isipoko phela.
angisho ukuthi kuhle kodwa ngibabaza amandla kaShem ukuthi uma siqina njengoba siqiniswa nabantwana abasilandisile ukuthi bahleli kanjani nemindeni yabo, nawe unezakhe ikhisi nezintaba namathafa noba njengoba singomama nje kuthiwa sigijime ngelinye ilanga kubonakala uthingo lenkosazana luthwele imithwalo kuLwesine athobuzayo, hawu baba wathwala imithwalo eminingi wathi ngiphuma kuLwesine. Yeyani phe imithwalo yezinsizwa zamakhosikazi akade kuLwesine. Uyapi pho nayo baba? Ngiya kule mizi yamakhosikazi angalihambi uLwesine. Hlala ke wena kwakho uze mawuthanda ukufakazela umkhokheli lokho akade kusho ukuthi makukhonjiwe inkonzo uze ungayiphiki. Omunye ngeke ngisho ukuthi walaphi omunye wanikezwa inkonzo ngenxa lokuthi nakho ngiboneka amaphumulo kunje. Ingeke mkhokheli awungeke na. Awunika omunye ma. Wadlulisa uLwesine. Thango lwesine okufanele ngabe uLwesine la kwakhe wahlatshwa isibhobo wathula. Akekho amakhosikazi. Sizokwakha emzini yamadoda futhi asithathwanga ngoba sibahle kakhulu. Saziningi nezintombi ayihlangana nazo umyeni wakho nezazimthanda kodwa wena wathenjwa idlozi. Athi lo uzozimela zonke inkinga zakulela khaya. Umkhokheli ukhuluma ngomakhelwane. Mina ngafika umamezala engahayi imzini yabantu. Engayi emndenini. Kodwa ngabheka. Ngathi ngelinye ilanga uma uzongishiya mhlambe makuhamba yena kuqala. Ngiyohlala mina ngingabe sayazi lemizi. Ngiyifunda ngalelo langa. Hawu thenga ikesi le drink. Ngaxiphine flame ngaqaxa isikhafu. Sufile mama nqo sengifikile. Phela ngaka manje sengifikile. Phela ngaka manje bathi awu ayasho ukuthi intombi yasemaphondweni. Uma wakho bengasihambeli thina besithi mhlambe siyathakatha. Athi ngeke ngingene izimpinga ngingekho uqala. Hawu silona izimpini wena uzolamula. Ngoba wena ucream phezwe cake. Wena ukhethiwe hayi ngoba umuhle kakhulu khona izinhle ngaphezulu kwakho kodwa uthandwe idlozi kumele uhloniphe idlozi kumele ulenzele lijabule idlozi. Amen bancela bancela abahle enkosini nayi inkinga emgidini yana inkinga emgidini ngeke ngilifake igqaba elifana nekaMasipandana. Kwenze njani nibaphathina abakhokheli? Ngeke ngizotayela mina ngizotayela noma ngafani ngizothi ulitayele eceleni kuzoba khona ilanga ekuthiwa ngingumhambi thuma umqondisi wakhe akhanyisa indlela yami uzukhuluma ukhulula uzokhulula umoya ngoba uzobe ungasakwazi ukuthi uthi susandla sasitayela Susani sekuyagqokwa ke manje khona ingubo lebovu okuthiwa isipayo isiyagqokwa abantu abami nizosebenzela imindeni mawuvunula usukuvunula labalelo thuni lomhlaba hayi wena asuke jabula amakhosikazi ngelilanga inkosikazi kumenyezwe imgidi iyabona iyaphuma imgidi ayaza amakhosikazi ngaphakathi ethempeleni kunamakhosikazi agona amacansi mekhona amacansi lamakhosikazi mayizoguqa inkosikazi khona abangasaguqa bathi hey mayizoguqa inkosikazi idlala icansi inkosikazi egqokile ingubo engagqokile umNazaretha iguqe egqoke evunulile idlule azaphela amakhosikazi abuze lona thawu ngabe laba abamile ingoba bona kwenze njani kwathiwa abanamakhosikazi ala emhlanganweni kodwa avunulile namhlanje imndeni yabo thunywe umhlaba iyakhishwa ukuthi ayokhangeza isibusiso amakhosikazi azosebenzela imindeni ake ngivunule namhlanje isithwabasani ngeke ntombazami esakho wasithungelwa uyihlo esakho hayibo bebakithi uyezulwini masila sizodlala ngisuka kudekala eRichmond mina akekho umkhokhelo kude njenganami lana kodwa ngithangaba ngikhethiwe kwathiwa ngizuNkulunkulu bazi ukuthi ifuna ngizothini yingakho ngingezoncenga ngisho esami sona amen bancela
Akusho ukuthi manginesono kufanele nawe ube nasona kufanele mangabe ngisodakeni ungikhalele ezulwini uthi akodwa umkhokheli ngeke abe lapha ngilanje ngenxa yakhe Nkosi ngiyacela ukumlukela intambo kodwa mangizohleka kube mnandi sazazi inhlingane ephikona kasohlani masidozini la ngoba sofuna uNkulunkulu ukuthi kusasa sihlangabeze uhlangabeze amasingamfanele asimfanele usembe ngelinye ilanga inkosikazi iyabizwa iyahamba iyafika emzini nasepleni Nkosikazi khipha itikiti ifika inyanga izulu lapha baba mkhulu ithi inyanga izulu khipha itikiti uyafaka unkosikazi isandla asiphume siyaphuma netikiti lokuqala kuthwele sizothatha kubaba mkhulu mayifika kubaba mkhulu itikiti alivuma ukuphuma ngibhanga isikhathi aliphuma itikiti athi baba mkhulu yamangala yini bangaphuma itikiti ithi Nkosikazi yebo baba ngoba ngiyabona bangishiya bashona phezulu wathi hey umuntu ofika la ezothandazela ukuya emgidini ahamba emgidini angabuyi ukuzothandaza la ethempelini ifoto lokugcina kanalo akazobhalwa la alikho itikiti lalo mgidi hey nali thempela salenzelwa ba nali thempela salenzelwa bakafani kushoba yaze yanzima imithetho kufanele iphindele ekuqaleni bangcwele bangcwele ukuthi kubonga uNkulunkulu sengcina amadoda lawo eswaphiwe uNkulunkulu ayahlonishwa amadoda bangcwele amadoda inhlonipho yendoda iphiwa inkosikazi yakhe mazoqhamuka baba ekhaya yeyiwe baba nomakhelwane uzothawe ka hey lapha yana amen inhlonipho balekile bayini abasenzele into enkulu kangaka mina ke ngimbonge nje wami ngithi akekho umuntu oyekathatha umuntu oqine njengami ngiyakubona ithi nesibindi azokuhlala nohlanya amen kunezinto ke nawe ohlanya ngazo kumyeni wakho kodwa ayibekezelele ekumele umbonge ngiyakubonga baba ngiyakunika ithuba lokuthi uyindoda kumina one makhosikazi akaphansi isandla unkosikazi ophakela indoda yakhe endisini kaThayela ophakela indoda endisini ewuThayela angikhathani noma umkhokheli ngala emva kwami ngicela phakamiso senendoda athi ngiyayiphakela endisini kaThayela angiyiphakela endisini efayo uyazi ukuthi yafakelelwani endisini ewuThayela indoda yingoba insuku zoyisemkhulu insuku zayo zokuphila ngesikhathi idla nobaba mkhulu bayo basisibusiso sokuthi ukhule mfana uma uyiphakela ngendisi efayo uzokuthi uma ingane nje usabuka lapha uchafoza ku-TV uhambise le ndisi baba wakho iyafika ingane ngale nayijaha uzobuka lento eniyihlekayo aphaha indisi iyancipha iminyaka yokuphila kwalowo ndoda mhlawumbe kuhleshula u10 wonke mhlawumbe kuhleshula u10 wonke ayalizukala idlozi uphinde uthengele ayikhipha lesi liyadile kuba this bani this bani iphinde futhi ingane wasibani bana ugeza izitsha abantu ziyaphikisana ukuthi kodwa ngigeza mina izitsha aphahe kababa indisa baba ayangilutha ngani yami ambili iminyaka bangcwele akuyona yami inkonzo Nkosi senikuziwe